Fuck it man, yay. Bathi why ngathi 175. Ile ntwana lezi. Mandla! Mandla! Yona man, awaza kusipho. Ngicela ukuthatha amanzi kanjani? Vuka kwasomlilo man. Esihlongandlebe ni. Mane sukumu batshele bazele sekusele golozayo yimisele sele excess eksele obobolayo. I don't want no problem. Don't know what the fuck a nigga gotta do. Every time I come through, labantwana bekwarana they be screaming at a nigga, ooh. Like boo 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 boo. Like boo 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 boo. Like boo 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 boo. Who that nigga? Who that nigga? Yeah, super fly nigga with a bag full of loud. Yeah, I'm lost in the cloud. I bust it up, take it off, set it off, let it off. Mama kanini into engayenza kubaba omncane kangaka njalo ngihlupha. Hey wena mfana khumula sigcobo usibeke phansi mawukhuluma nonyoko. Yiko kona lokungabonisa inhlonipho kona lokho. Sorry. Yini engake ngayenza kubaba omncane? Uyangihlupha phambi kwakho uyathula ngathi awubona. Ufuna ngithini emandla? Ufuna ngithini impela? Wena uyihle lomncane wawumhloniphi indlela lombonga ngayo le uyakondla uyakuniketa indzawo yekulala uyakuyisa esikolweni. Wo hayi sengiyabona ngiyo le nto babakho akushiyela ngoba vele uhlongandlebe wena. Le mpilo engiphila la khaya ngithandi nozokhumbula amagama ami. Hayi ngempela mfana wami awuhloniphi nje impela, awuhloniphi nje impela wena ngimele uhambe vele la khaya fuseki Mandla suka phambi kwami. Lo mntwana lona wendani nje nato ngibangela nje. Mina ngitidzakele mina nathi. DCD Productions on the track. Awinsiza so much. Awinsiza so much. DCD Productions on the track. Ula. Shongo la ngaphandle kwakho. Awuvele la. Okay, sharp. Mina ngiseninsiza so much. Mina ngiseninsiza so much. Insiza so much. Insiza so much. Mina ngiseninsiza so much. Yila. I agree. Mosha, yazi ngifuna sijike la etop. Khona deliver iphepha ngifuna sithi uyishare la. Oh no. Mina ngibalisa ngabantwana bami, inkinga yezabo ziphenduke zami. Nkosi ngisakhona unini ngibalisa yiplana ngithola. Ngafa amacala nginike nkosi ngihamba amakhothi. Ngibheke nejaji ngikhiphe kiwhiskey ngishayele tot. Mina ngisebenza mina ngisebenza mina ngisebenza Wena uhambizela umuntu obuya manje manje uzumfonela uzobuya ngoso. Mina sengikhathele ngibhala amacala njalo mabuya sothutha amacala njalo mama ngina sokhala. Wena uhamba uyobona ugazi manje uzuyuluka namaposta. Mina ngisebenza Uyabona machiti? So delivery la. Moja. Hola machita. So awusho mandla zikhiphane netime lakho ngoba hlehleli igrand ngocash mara likubhekile. Waye ungaveli umuvi uhlala nalo lila lihlala khona. Mpetha ngisiza ngalutho lo muntu kunini athi uzongilanda solakavele. Ngathi uenjoy impilo nale ntandokazi yakhe indodana uAndile. Wayezalelwa eMpithakophe yafunda yagogodla. Hayi kahle kahle sometimes empilweni kumele siforce yabo ukuze sithole lesikufunayo. Mina ngithi thatha ama bags wakho wapakishe babone utheleka nje yabo. Ube grand nawe phuma udakile. Maxwell kunzima ukwenza njalo mfethu. Lo mfazi welitime akangithandi. Ngaphandle kwalokho sho ukuthi lo time alingithandi. Ngoba kudala ngilibeka ukuthi ngiphila kanjani lapha ngabe kudala ngilanda sho ukuthi manje vele alinandaba na. So wena ubona ku right manje ukuthi uphilise kweslave kanjena. Why time lakho liphila grand nomunye umndeni? Baba nawe unama rights indaba ongawasebenzisa. Okokuqala nje iresponsibility yababakho ukuthi akubhekele uyabona. Ngiyakuzwa ngizobona ukuthi ngenza njani. Ake ba kuhle ke uma ungenza kanjalo mfana. Showmentos. Hola. Shofane, I trade system ngoba mntwana. Hola. Hey. Kodwa yazi abantu ba understand. Impilo yenziwe yabalula mfana ukuthi siphile kanjani. Media ngapha iyazama ukusifundisa ukuthi senze kanjani. Into eningi ezimbi ziyenzeka, child abuse, ne-human abuse kuyenzeka. Angisakhulumi nge-human trafficking. Every day mfana kuhlala kukhalwa ngayo izindabeni. Kanti hayi kumele siphile kanje. Maybe ubuntu abusekho kubanye. Sibasalokhu barbaric. The way ngibona ngakhona ngathi i-freedom never existed because singodaki sasafara namanje. Ngaphinde uthi nobaba uNelson Mandela khona kuvalela ngaphandle makalwele inkululeko. Or maybe the Prince of Peace, Jesus Christ, must come back and recorrect inhliziyo zabantu. Ya, bantwana ngasho. Kodwa manje amahero omzabalazo mfethalwile azama khona ukuthi siphile kahle yabona. Jesus Christ wasifela ukuthi ageze izono zethu. Mandela wadonsa for 27 years aboshiwe yabona. Kanti wayebeka umthetho sisekelo masihluleka ukuphila ngasiwulandele. Awumfundisi sakhuluma ngabantu ngathi asizile. Esithayima lapho mfana yabona. Hayi bonke abantu abahlukumeza amalungelo abanye abantu la. Cabanga ukuthi kufuna. I guess uphendule intombazane wena. Sibavayo ubingelele. Isithando sami anginamali nami kahle. But ngoba ngiphethe ngcono ukutransferela. Akunankinga sithando. Okay, isithando sami. Iyangena nesithando sami. Yeah, baby, seyingenile. Okay. Usebenzise kahle ke phela ngiyacela. Ngoba uzothi ngizisuka ukuthi nje ngingapheli iviki usushoda ngemali futhi yabo. All right, thank you. Okay, ngikuthanda yes. Ngikuthanda nami. I'll see you around, babe. Kunjani baba? Kunjani manje mfana? Ah, ngiyaphila. Okay, wenzani lapho? Ufunani? Ah, bengizokumngani nami uSipho ngapha. Okay, hayi. Ngihleke mfana. Nami ngisaphuthuma ngisala edrobheni. Oh. Ngizobuya manje kodwa ufike ngihlola umama wakho, ngizobuya ngikuthathe. Eish. Mase ngibuya. Alright. Ngabe bengingobeke nasekhaya ngizohamba kanjani? Hayi, lalela mfana masenzishe. Gibela i-taxi, yes? Alright. Yeah, ngizokufica ekhaya mina mfana. Hayi, ngiyabonga. Okay. Kanti kumnandi kanje kulomhlaba bengithi sizoba umama nobaba manje wena usuphenduka ingwenyama uhleva kakhulu ona mina impatha yenzokwenzayo mina ngithi hala ngitshela wayongenza njalo ngitshela wayongenza njalo nika lokuthando lami ngibamba ngesandla khiphe njalo ngitshengisa abazali ukuthi wena kungawe. Kuyekaya! Kuyekaya! Uzosifundiswa wena. Uzofunda namanoveli. Yeah? Uzovuthwa ngani ukudla ngoba basile umlilo lapha? Ngikhuluma nawe wena. Sukuma ungibhekele hlongandlebe le. Ayikho lento eninzi yona lapha. Mama kani wenzani manje? Cleaner mina kwasha mina manje yonke into. Kufuna ngipheke futhi namanje. Namanzi akhiwe ngeke. Eh, phuza yakho wena. Umfazi ulele mina ucishe umthamo. Hayi. Doris. Mfazi ukuncenga njalo. Kanike nakudla usulambile. Umfana de, ungishaya ngebhodo. Yes. Ayi umfana umshiya. Lokho ukushesha nje kanje. Twayi inhlaza lo mfana ngomthola lo. Yeah. I'm so ngizokuthola. Eh? Angizokuthola. Angizokuthola. Eh? Angizokuthola. Eh? Ngizokuthola. Hayi. Yenziwani ingane ekuseni? Ingane le. Kuba ingane bathula le. Hayibo, hayibo. Hayi man. Hayi man. Sorry, hayi. Hayi. Oh. Yenziwani ingane ekuseni? Singane lenkosikazi. Hayi, hayi. Tongendlebe le engasebenzi le. Hayi, hayi. Ngifuna ibuyele kubo kihlo le. Awunokukhuluma kanjalo. It's summer surprise. 2380. Reggae shit, underrated thoughts. Izolo ke dayiswa la sibariyo la match bayisizolo la. So inyuku into kanjalo yabona. Max. Ugcine kukhonyana ukukhona. Siba indlela engaka for le nyuku le. Ngathenga zolo bani la. Hlanganisa mfethu, hlanganise kuhlangana. Majita. Ngoshintshwa kwakho. Suka. Boza la muselayinini. Sikwashela. Ah nakhona le nkabi yabona nkunzi igezwa ledladlini. Oh boza lami igezwa lekhaya. Uzoyishangani ke boss? Angifuni iganja baba, izihlahla. Oh, ufuna inkantini boza lami. So bhema-ke manje yes. Mosha mosha. Ngabetha la sikho. Yes. Can I get first that I never ever did it? I'm done, I'm shy and get reversed that I wanna hit it. Hey, shawty, just give it to me, just give it to me, babe. I like the way you move your body. I like the way you move your body. Sikhuluma lana ke sigebengu majita. Khona mngani wami lana kumele uzame ukushaya i-cleaning yana yabona ube grand. Hayi indaba nginokuvilapha nje senokubulawa ubuvila kulamalanga angazi kwenze njani. Se namazolo lapho crash. DCD Productions on the track. Sifika nako konke ufika nogwayi wakho yonke into. DCD Productions on the track. Anginamanzi ke phela. Siwakusho umndlozi. Ntayima lakho uZulu makaxosha lapha kini uthi uhlalephi kahle kahle. Ngoba phela lana indawo uhlale kahle kahle. Awuyabona wena amandla kunzi yami wena kube nguwe mina ngabe ngigrand kakhulu. Ngoba itayima lakho uZulu ligrand ngocash kube nguwe nje. Abe ngivele ngithathe isikhwama sami nje ngitheleke khona ekuseni. Angibone nginokho eminyango ngifika nekhwama zami. Ngiyazi bangeke ngixoshe because yazi vele incosi yami. Uyabona wena Ntokozo. Ngeke ngamtshela namandla ukuthi vele kumele uhlale timer lakhe yabo. Kodwa ngaphandle kwalokho sengasipana nathi sishale uma house breaking kanje ama robbery yabo. Cabanga kanjani lapho? Ubhotela kakhulu lo. Angahluleka semkhombile umuntu ngevolovolo. Okudonsela manje ushaya amathunyana ubuyisa inqondo, yekela ukulahleka ukuzulazula. Hola. Inhle khona simidlozi wena kumele sele sesikwenza isosha manje. And lo sekuyisipani sethu esifuna. Esithini leyo? So nina nishaya ama-house breaking. Ivolovolo likhona. Ha? Oh, usho ivolovolo. Suka. Into ekhona ke leyo. Nedi should manje kumele wazi ukuthi thina asenze ama-house breaking kuphela. Should manje sibamba nebhena ama-bank sidlulisa ama-drugs senze yonke le nyakanyaka nje. Yakuyena gazi lakho. Ntokozo nama-hijacking. Hayi suka wena. Akaze udrive nogandaganda. Ikhaya. Ku. Ngena. Andile njani mfethu? Ngiyaphila kunjani? Ngiright. Awusho khona yini baba? Usaphumile kodwa ifoni yakho ishile ngiyacabanga uzobuya manje uhambe noma. Empeleni ebethi uzofika ngilande mfethu. Sengithi angivele ngoba nemali yetaxi ibikhona. Manje khona mfana. Awusho mfana ufika nini? Eish ufika manje angisheshe ngoba ukothiwe uzongilanda lokho awuvele. Hayibo. Ulanda ulandani? Kahle Buhle, uyekele umfana. Ungazokuhlanyisa wena. Wena Andile ngane yami, uthatha nazi izinto zakho uhambe erumini lakho njengamanje. Wena Sikhotheni wena uyangiphumela la kwami njengamanje. Ngicela uthathe lezi zikhwama zakho uphume emzini wami. Hawu, isheshe yaluka mina bengijazi bezothatha isikhathi. Ilungile ngane yami, hamba erumini lakho. Ngizakufuna ukukhuluma nalo Sikhotheni lo. Yebo, khuleka mfana wami uzokuhambisa. Ngiyalima, niyazizwa ukuthi uthini baba? Wena amandla wakhona ufike wedwa la mzini wami. Njengokufika wakho-ke uzothatha la masakane akho lawa ungiphumele kwami. Awuhambe phela sithando sami, sikhulume. Umfana uhambe, ungabe sehamba kanje. Ngizoyikhuluma nawe. Engizoyenza nje. Ingabe sizohamba nje kanje esekhaya. Hlala phansi. Hawu, ngiyacela sithando sami. Akukho la uzoya khona. Ish, umuntu inkosi lakho uvelele. Angifune Sikhotheni emzini wami. This is circumstances of life. Still under current time. What's up my step girl? Circumstances of life. Isiphile lobunzima and asakuthola ukuphumula. This is circumstances of life. Still under current time. What's up my step girl? Motherfucker you can die. Circumstances of life. Still under current time. What's up my step girl? Yo, yeah man. Yo. Yo, ngiyahamba nekhaya wena. Ufunani manje? Yes. Motherfucker, you can die. Circumstances of life. Spinner under gun time. What's up my step dad? Motherfucker, you can die. Hlale bethu nyoka kasalanga wabona amathumbu nganivela zanga ngibhekelela ukuze ngithole ithuba ngibulawa yinhlala ngishize nakwezami ithukuthuku ngapha ye-abuse timer lami lingithatha ngesidumbu umuntu uyasebenza kodwa ungenza isiphukuphuku nabafowethu engiphila nabo ngilele yabe imfuba. Circumstances of life ngivule sami isifuba noma bangathuki izitha zami ngizokupela ithuna ndoda fasi iganja sibheme ngithibe umqondo uyeke ukuzulazula qina ube yisosha lana siphila njengamahumusha khohlwa nyoka ithayime elincane soliphandla ngomshini kaZuma. Ithayima soliphandla ngomshini kaZuma. Circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Circumstances of life. Isiphile lobunzima and asathola ukuphumula. This is circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Motherfucker you can die. Circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Motherfucker you can die. Noma bekhuluma bekufisela kusazoshwaka isikhumba akusazozimbakala khona bazonyamalala khona bazo. Oh shit, volovolo. Suka. Into ekhona. Lento manje wazi ukuthi asenze ama-house bank kuphela. Manje sibamba bank. Siduze sama-house. Senze yonke. Obheka ithayima lakho libhizi lihamba nabonana ukheshi liyadedela enalizwane nobushimane nhlekuzulu ngizombonisa namhlanje yona lemnyama ndoda faka ikhwama zakho ubamba iteksi uqonde ekhaya. This is circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Circumstances of life. Circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Motherfucker you can die. Circumstances of life. Siphila under current time. What's up my step there? Motherfucker you can die. Yebo, Ewa. Hawu, mfana. Manje ndodana yami. Konke okwenzakalayo kungenxa yakho. Mam. Yini Mandla mina ngixakiwe la. Dala ngabona ukuthi angithandi. Awu Mandla. Awu mfana. Awume mfana wami, awume ehlisa mfana wami. Ngibona ubumnyama ngapha, ngibona ubumnyama ngapha. Mfana wami konakele kuphi baba? Konakele kuphi mfana wami? Ngithi lona onalo angeke likuyise ndawo uma ungaluhlisi. Hlisula mfana wami, uzovelwa ingozi. Hlisula baba. Nkosikazi uyazi ngizidlule iswiti yakho. Uyaswiti kanjani? Angibona ubonga nje. Ilanga seshonile umuntu elokhu ehleli ngaphezulu nje. Manje yini ephethe manje? Yabona kuyimisebenzi yakho kunini ukuthi uzongilanda lekhaya sihlupheka. Ndodana ngingalungiseka singakhulumi. Asikhulume ndodana, ngiyacela Mageba. Ngiyacela Mageba, beka phansi lento oyiphethe, ngiyacela. Uma ubona ukuthi engiyicela yakho manje yonke le minyaka uhlela usilanda sithi imbuya ngoba. Isumoya ndodana, ngiyacela ndodana. Singalungiseka ndodana, ngiyacela. Ngiyacela mfana. Ngiyacela Mageba. Yabona-ke baba ukuthi lo sikhotheni wakho sisangene kanjani? Ebese uthi akazohlala mzimama. Never. Awume buhle, awuboni ukuthi sekushubile la. Akushubile phela manje, lo daba soluyinkinga manje. Lo mfana asimncenge, lo mfana sikhulumisane naye, indodana yethu le. Ayithanda ngidlala la ngibona ngikhohliswe la. Kuba wukho ngaba siphila grand edladleni. Sathane. Ela ufanele ukuphila.